sixhumana nentatheli indaba zombusazwe SABC uSamkele Maseko. Samkele sikwamkele endabeni zasemini. Na kanjani udaba lukaMzwandile Masina angeke lusale ngaphandle kulomhlangano. Futhi ke ingabe uvalele ngaphandle EFF wabe eseyigwaza ngowakhe? Into ezodingidwa kuyona kulomhlangano kakhulu bazodingida ngomqulu ozothulwa ngumongameli weANC uCyril Ramaphosa phecelezi ebizwa ngepolitical report kwingqungquthela yokukhetha ubuholi beANC ngosibandlela. Bazophinda futhi bebhunge kabanzi ngomqulu ozothulwa ngunobhala jikelele osabambile weANC uPaul Mashatile okuyiyona iFinancial Report okuyikuwona umqulu ozobheka ngezimali zayo lenhlangano ebusayo. Mase usekela umongameli weqembu elibusayo uDavid Dabede Mabuza uyena ozothula umqulo wayo iANC phecelezi iorganizational report obhekisisa ngokuthi yona iANC yenze kanjani amagatsha eANC ame kanjani kuleli hlandla umongameli weANC uCyril Ramaphosa akade umongameli walo leli qembu. Bazophinda futhi bebhunge kabanzi ngawo umqulu ozobuthinta umongameli weqembu uCyril Ramaphosa ngobulungu bakhe kanye nokuqondisa izigwegwe okuthinta iIntegrity Commission yayo leli qembu ekubhekisela ukuthi ngabe umongameli weANC uCyril Ramaphosa wasithunaza yini isiteshi saleli qembu ngesithunzi saleli qembu ngenkathi etholakala izigidigidi zamadola eplazini lakhe ePhalaphala. Asibonge kakhulu ke Samkele uSamkele Maseko ubesibikela eSANC eGoli.